esihloko sakhona uJesu esesiphambanweni. 47 ngokuphinda induna yekhulu ibona okwenzekileyo yamdumisa uNkulunkulu yathi nempela lowo muntu ubongelungileyo. Zonke izixuku ezazibuthene ukubukela lokho sesibonile okwenzekileyo zabuyele emuva zishaya isifuba zazo. Amen. Ngizoba mfishane kakhulu bazalwane. Emini singene ezwini lokuqala. Uma uJesu uqala ezekongena eJerusalema. Bebebaningi akade hamba nabo ngaleso sikhathi. Ukhona kade bemphika, ukhona kade bemvuma. Uma bathuma abafundi bamlandela okuthize emzaneni othize, bahamba babuya nabo, ayibonge inkosi. Uma ngehla nayo indaba bayayiletha kuye ithole lembongolo. Izingubo ababezigqokile bayazikhumula bandlala phezukwalo ithole. Bayamgibelisa uJesu kulona. Abanye bakha amahlamvu bawandlala phansi. Ukuze lezo hamba khona uhambeke kahle. Uma bengena eJerusalema ukhona abamemezayo bathi hosana kweliphezulu. Bathi ubusisiwe esifazaneni. Ayibongwe inkosi. Usuka lapho ke ngaleso sikhathi ufika insuku la zokuba uJesu uzakuhlushwa. Umehlushwa isikhathi ehamba nalabo abantu ayehamba nabo. Bemthwesa isiphambano, bemthwesa umqhele wameva. Uke kwafika isikhathi la beya naye esiphambanweni. Uma befika esiphambanweni la ezobethelwa khona. uJesu ngimthanda ngento eyodwa ngoba uJesu benza into engenziwa abanye abantu. uJesu uthwala icala ngoba esindisa abantu efusa abantu ekufeni. Khumbula ngelinye ilanga uke kwathi uLazaro esefile bafika odadewabo Martha noMaria bazothi lo mthandayo akasekho ayibonge inkosi. Kodwa uJesu kunezinto akade zama ukuziveza ngaye noNkulunkulu ngaleso sikhathi. uJesu asangaye ngalesikhathi kade ebizwa ukuthi uLazaro usethuke. uJesu uhambe waya kuLazaro sebebuya isibili bathi useyanuka nensuku sesizine esele. uJesu ufike wenza umhlola wathi Lazaro vuka. Ila abantu bebone khona ukuthi lo muntu wenza izinto ezingakholakali ezibonakalayo futhi ezazekayo. Khumbula ngelinye ilanga uma indoda izalala echibini laseBethesda. Bebebaningi bengena kulo besinda. Kodwa le ndoda uthi ihlale iminyaka. Uma ichibini zamazama ithi ifuna ukuvuka ohlekelele kulo ungavukeki bayeke basinda bafike kamuva. Kodwa ke kanamadoda afikayo ayithatha le ndoda yehlisa ngophahla lwethu. uJesu akabhekanga izinto eziningi. Uye wathi thatha uhlaka lakho usuku uhambe. Ayibonge inkosi. Ziningi izinto engazilanda uJesu azithwalile. Ayibonge inkosi. Kufika la engene esiphambanweni. Haleluya. Bambethela uJesu. Bambethela ezelele sezimbili. Ayibonge inkosi. Kodwa udlula enkantolo kuqala. Icala engazange lenze. Ababekhona ababemazi uJesu balila ngezinhliziyo. Kodwa ababemkhaphela bathi kulungile.
abakwenzayo. Ayibonge inkosi. uJesu uthethelela abantu angazange abone. Ayibonge inkosi. Kodwa ikhona liqoleli. Ayibonge inkosi. Kungaphela iminyaka sigijima le-dressing. Uma ngene e-dressing aphume yena. Ayibonge inkosi mangishumayela alandele naye efuna ukuvela. Ayibonge inkosi ikholwa lelo. Uma waxabanana ngo-2020 kodwa namhlanje lisakubambela inhliziyo. Kodwa uJesu beyimzuzu encane wathi baba bathethelele ngoba bakwazi. Uhlushiwe kuJesu. Mina ngingazange ngihlushwe. Ayibonge inkosi. Elesibili mama ebheka indodana bheka nangunini. Eloi elamasabathana. Onguthi uNkulunkulu wami ungishiyela mina. Khumbula ukuthi ababekhona okankabinde lapho bake bazibuza ukuthi Eloi mhlawumbe ushidoda esigwili noma indoda enkulu eyaziwayo kanti ubiza uNkulunkulu. Ayibonge inkosi. Kodwa uma ngehla neBhayibheli sekwenzekile konke kuJesu. Induna yekhulu ikubona konke okwenzekile ithi impela lo bengolungileyo. Ayibonge inkosi. Izicuku ezazikhona zabuyela emuva zishaya isifuba. Ayibonge inkosi. Sithi impela uJesu bengolungile. Yebo uJesu belungile bazalwana kithi. Ayibonge inkosi. Haleluya. Usithwalile isiphambano engonanga lutho. Ayibonge inkosi. Haleluya. Ngoba zingenzeka izinto empilweni kanti ikhona abantu ababukayo ukuthi noma zingenzeka kuleyo muntu izinto kodwa yena ulungile. Ayibonge inkosi. Ulungile. Ishinduna yekhulu eyayiphethe zonke inhlaka sekwenzekile konke kuJesu. Mhlawumbe omunye wengeke savume ukuthi ngempela le ndoda ilungile. Ngendlela izimo ezazivukela ngaye endleleni ayibonge inkosi. Kodwa kuye kwaphuma abantu bathi impela lo ubengolungile. Ayibonge inkosi. Ngoba masiphila kunezimo esesidlule kuzo. Ayibonge inkosi. Uhambe futhi ungazi ukuthi kunezinto odlula kuzo uzenze zibukeke. Ayibonge inkosi. Kodwa kukhona abantu abayababona ukuthi impela ungolungile ngoba mhlawumbe ngenzeka sikwenze konke kanti emzimbeni wethu sinechashaza elingabukwa abantu. Ayibonge inkosi. Lawo mazwe nginawo nje ngishilo ngathi angikude kakhulu. Ngizoba mfishane kodwa induna ekhulu ibona okwenzekile yamdumisa yathi impela lo bengolungile. Ayibonge inkosi. Sengathi ngenyina uNkulunkulu bengasisiza sikuyona lenkonzo yephasika. Ayibonge inkosi iqonde okwenzekile ngempilo kaJesu. Ayibonge inkosi ngoba efela mina nawe. Haleluya. Mina ngomazwi nje nginawo enhlizweni yami kuningi kodwa ngifisa ukusho into eyodwa ukuthi impela lo ubengolungile. Ayibonge.